kwabaseRoma isahluko se-11. Ngalokho ngithi, uNkulunkulu usilahlile isizwe sakhe na? Qha nakanye. Ngokuba nami ngingum'Israyeli wenzalo ka-Abrahama wesizwe sakaBenjamini. uNkulunkulu akasilahlanga isizwe sakhe ayesazi ngaphambili. Kumbe anazi yini ukuthi umbhalo uthini ngo-Eliya ukuba umangalela u-Israyeli kuNkulunkulu ngokuthi, Nkosi, bababulela abaprofethi bakho, badilizile ama-althare akho, mina ngisele ngedwa. Sebefuna ukungibulala nami na? Kepha impendulo kaNkulunkulu ithini kuye na? Ithi, ngizishiyele amadoda ayizinkulungwane eziyisikhombisa angaguqanga ngamadolo kuBhali. Kanjalo kukhona nangalesi sikhathi samanje insali ngokokukhetha komusa. Kepha uma kuya ngomusa akusayi ngemisebenzi. Uma kungenjalo umusa awuseyiwo umusa. Kunjani pho? Lokho u-Israyeli akufunayo akakufumananga, kepha abakhethiweyo bakufumana, abanye benziwa baba lukhuni. Njengalokho kulotshiwe ukuthi, uNkulunkulu wabanika umoya wobuthongo, amehlo kungaboni, nezindlebe zokungezwa, kuze kube lusuku lwanamuhla. NoDavide uthi, itafula labo malibe yisihibe ngogibe, nesikhubekiso nempindiselo kubo, kufiphazwe amehlo abo ukuba angaboni, ugobe umhlane wabanjalo. Ngakho ngithi, bakhubeka ukuba bawe na? Qha nakanye. Kepha ngesiphambeko sabo insindiso ifikile kwabezizwe ukubavusela umhawu. Kepha uma isiphambeko sabo siyingcebo yezwe, nokuncipha kwabo yingcebo yabezizwe, pho kakhulu kangakanani ukuphelela kwabo. Ngikhuluma kini nina bezizwe, njengokuba mina ngingumphostoli wabezizwe, ngidumisa ukukhonza kwami, ukuba mhlawumbe ngingabavusela umhawu abenyama yami, ngisindise abanye kubo. Ngokuba uma ukulahlwa kwabo kungukubuyiswa kwezwe, ukwamukelwa kwabo kungaba yini uma kungesikho ukuphila kwabafileyo na? Uma ulibo lungcwele nenhlama injalo, uma impande ingcwele namagatsha anjalo. Kepha uma kwaphulwa amanye amagatsha, wena-ke ongumnqumo wasendle wafakelwa phakathi kwawo, wahlanganyela nawe impande yamafutha omnqumo. Ungazigabisi phezu kwamagatsha, kepha uma uzigabisa akususwe othwele impande, kepha impande ethwele wena. Uzakuthi-ke wena, amagatsha aphulwa ukuba mina ngifakelwe. Kulungile, aphulwa ngokukholwa, wena-ke umi ngokukholwa, ungazikhukhumezi, kepha yesaba. Ngokuba uma uNkulunkulu engayekanga amagatsha emvelo, nawe angeze akuyeka. Bheka-ke ububele nobukhali bukaNkulunkulu, ubukhali kulabo abawayo, kepha kuwe ububele bukaNkulunkulu. Uma uhlala ebubeleni, uma kungenjalo uzakunqunywa nawe.
nalabo uma bengahlale kungakholweni bayakufakelwa ngokuba uNkulunkulu unamandla okubafakela futhi. Ngokuba uma wena wanqunywa emnqumweni ongowasendle ngemvelo, wafakelwa emnqumweni omuhle ngokuphambene nemvelo, ikakhulu labo abangebemvelo bayakufakelwa emnqumweni wakubo. Ngokuba angithandi bazalwane ukuba ningayazi le mfihlakalo, funa nizishaye abahlakaniphileyo ukuthi ingxenye ka-Israyeli yehlelwe ngubulukhuni kuze kungene abezizwe ngokupheleleyo. Kanjalo u-Israyeli wonke uyakusindiswa, njengalokho kulotshiwe ukuthi kuyakuvela eSiyoni umhlangulisi asuse ukungalungi kukaJakobe. Yilesi sivumelwano sami nabo lapho ngisusa izono zabo. Ngokwevangeli bayizitha ngenxa yenu, kepha ngokukhethwa bangabathandiweyo ngenxa yawokhokho, ngokuba izipho zomusa nokubiza kukaNkulunkulu akuguquki kukho. Ngokuba njengalokho mina kade ngingamlaleli uNkulunkulu, kepha manje niyawuhawukela ngenxa yokungalaleli kwabo, kanjalo nalabo kalokhu abalalelanga, ukuze umusa enenzelwe wona nabo bahawukelwe manje. Ngokuba uNkulunkulu ubavalele bonke ekungalalelini ukuze abahawukele bonke. Yeka ukujula kwengcebo nokuhlakanipha nokwazi kukaNkulunkulu, yeka izahlulelo zakhe ezingaphenyekiyo nezindlela zakhe ezingaqondakaliyo. Ngokuba ngubani owawazi umqondo weNkosi na? Nokuba ngubani owaba ngumluleki wayo na? Noma ngubani owaqala ukuyipha ukuba kubuyiselwe kuye na? Ngokuba konke kuvela kuye, kukhona ngaye, kuya kuye, makube kuyinkazimulo kuze kube phakade. Amen.